yasenyuka sele egameni laJesu Kristu. Sibingelele umphakathi wonke la kufinyelela khona leli phimbo egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Sikhumbule nje kutobingelela abafowethu kule ndzawo kwelihle igama laJesu Kristu umfeni wethu lo wafa wavuka bese wahlala ngakwesokunene sikayise ezulwini. Sitakusho ukuthi bafethu asihlaleni kahle, sihlale noNkulunkulu noma sifikile la bafethu. Uthando lesinalo ngani luyamangalisa egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Noma umhlaba unjena kodwa ngifuna ukusho ukuthi uNkulunkulu usengawulungisa umhlaba. Okwethu nje ukuthi sibambane sibe munye. Dadewethu nabafowethu akakapheli. Lobona sengathi uNkulunkulu angeke akulungise. Lalela ukuyekele kuyibone ukuthi ngikhona into okumehlulayo. Mina ngufakazi akukho lomahlula uNkulunkulu. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Athi akukho Jesu angeke akulungise. Akukho Jesu angeke akulungise.
wawela egameni la Jesu ubaba uFsharp mfethu kube kanye bese ngehla elithonga kuhloko sikawukazi awusanibonani ngaphesheya awusanibonani ngaphesheya hallelujah anikhona bafowethu inkosi yanithanda niyafa usekhombise ukuthi samukelekile la ekhaya letela nje uthintela ababili nabathathu la eceleni yakho usho ukuthi wemngani wazobusiseka wena ube nenhloni ukuthi lesikhathi sila siyavile Nkosi una kukhona uNkulunkulu latabusha empilweni yakho namuhla usuliphathela shana livangeli awusanibona neNewcastle
Haleluya. Siyabingelela kule ndawo osizweni ngegama lika Jesu. Amen. Jesus. Size kule ndawo ke sizokhonza nabantu bakule ndawo. Siyabulela kakhulu. Siyakholwa ngegama lika Jesu sisindisiwe ngenxa yokukholwa nguJesu. Igama ngiphiwe kasakho. Ndisindisiwe ngegama lika Jesu. Amen. Baba siyabonga ngokwenzileyo nalo Baba siyabonga. Baba because kaloku xa umuntu evuka ekseni it's always good ukubonga uNkulunkulu. Hallelujah. So lokho namhlanje before siye endumisweni emfuna nje sibonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu usenzele okuhle, uNkulunkulu usiphethe kakuhle because khana bangavuka ekseni hayi ngoba benze okubi kodwa ngingenxa ukuthi uNkulunkulu usenzele umusa thina. Hallelujah. Amen. Khona iculo lithinya ngenku sicela umama uGwamanda azosithandazela bese sibingelele ngegama lika Jesu. Amen. Oh God mali kuthe inyanga enkulu inyanga
amandla onke. Ungcwele Nkosi yenkazimulo yonke. Ungcwele dwala lensindiso yethu. Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyabonga. Sibonga ukuthi uNkulunkulu odalile amazulu nomhlaba. Sibonga ukuthi konke kwavela nawe ekuseni. Umhlaba ungakabi bikho wena uNkulunkulu lithi izwi lakho wawusukhoza. Ungumbusi wembuso yonke yabangcwele. Bayede Nkosi
ithemba babakhalelwa ithemba. Seloqinisa amadolo. Haleluya. Phila kwabagulayo. Amen. Jesu Kristu waseNazaretha. Yangikhasa kuJesu ngiqalekile. Isipho bakamangalisayo. Babungekho lapha engayanga khona. Bangamadolotana bahamba yonke indawo ayicabanayo. Bangacabanga ukuthi usizo. Kodwa munye owasiza abazalwane. Haleluya. Ethi uJesu inkosi uyaphila. Haleluya. Ngamampumelelo amkhulu. Egameni likaJesu ayisiza impilo yami. Ngaqala ukuhamba abazalwane. Ngayizwa ushintsho. Ngayizwa injabulo. Ngakuzwa ukuthula. Ngakungakho ngicabazela enhliziyweni yami. Empilweni yami bakuphithane kwasabantu bangasizayo. Kodwa ngazwa kuJesu wayikhulula impilo yami. Wathathalela zonke izono zethu ekuseni. Welaphe zonke izifo zethu. Athi wahlabelela ngazwa kuJesu ngangiyimanikiniki. Athi kodwa ngesabanga ekuseni ukusinikela. Ngizomemezela amandla mntakababa. Ngizomnika ithemba namhlanje. Jesu akumemezele emandleni ethile. Akunisele emandleni nami. Kodwa akunisela kuJesu. Hallelujah. Amen. Ngiyabonga mntakababa. Ngiyabonga munye ngathi mina uJesu engangisiza kanjani ngixakeke kangaka. uJesu engangisiza kanjani ngihlupheke kangaka. uJesu engangisiza kanjani ngihlutha abantwana kangaka. Kodwa ngizomemezela inyanga enkulu bazalwane. Ngizomemezela uJesu owazi ukwenza konke. Jesu aqashula amakatabo. uJesu aqashula ibopho. Egameni likaJesu ungabheki izolo lomuntu. Kodwa ubheka isikhathi bazalwane. Sokuthi uma uze kuye uJesu uyahla ezulwini. Haleluya. Jesus. Ayibambe inkosi bazalwane. Haleluya. Asikulethuba somlalela izwi likaNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Jesus. Kungekadalwa lutho emhlabeni, mina ngase ngikhona ngikuye uThixo. Wase kukhonjiwe yonke indaba yami, seyibekiwe yonke indlela yami. Akekho umuntu ongaguqulwa obaprofethayo. Kungekadalwa lutho emhlabeni, mina ngase ngikhona ngikuye uThixo. Sizomemezela ukuthi izwi lenkosi lithi uNkulunkulu wasenza ngaphambi kokusehlabathi basibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Somemezela ukuthi khona izwi uNkulunkulu alithethe empilweni yakho. Manje somemezela ukuthi let us take heed ukuthi lokhu uNkulunkulu akushilo kube njalo. Amen. Hallelujah. Siyabulela kakhulu ngomthandazo. Umama sesamukelile endaweni yasosizweni ngegama lenkosi. Amen. Amen. Manje sowuthula umuntu ozocula. Is an artist.
bhuti wethu ucula kamnandi. Jesus. Inkosi imsizile yamnika ivoice emnandi. He is an artist. Actually userecordile ama-albums amaningana. uNkulunkulu emsiza. Amen. Ubhuti wethu esimthanda kakhulu ubiza ngokuthi uBhutgina. Masimamukele umfundisi wethu estage egama lika Jesu. Hallelujah. Amen. Kwasekukhulunyiwe yonke into Angiphinze ngibingelele egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Nomntwana kaNkulunkulu ngiyakholwa. Jesu esithi impilo yami egameni laJesu Kristu is not about talent, but is about uNkulunkulu egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyakholwa ngisindisiwe, ngathethelelwa tolo. Hallelujah. Useqhazileke nikwenkosi ngala egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Nashumayela Jesu nje kuphela. Angagujena lutho enguye nje esitha impilo yomuntu egameni laJesu. Oh hallelujah, oh hallelujah, sibabaza wena Jesu, oh bukhulu bakho. Oh hallelujah, oh hallelujah, oh sibabaza wena Jesu, yayo bukhulu bakho. Oh sithi hallelujah.
umculo. Hallelujah. Siyabonga praise to our God. Bakuhle ukubonga uNkulunkulu ukuswele emini ukuyoshe ebusuku sibonga uNkulunkulu ngegama lika Jesu. Amen. Jesus. Manje socela abantu abanokubonga kuNkulunkulu, abantu abazi ukuthi uNkulunkulu benze lutho, ngoba ayikho inkosi engabonga. Nenkosi zasemhlabeni kuhle ukuthi thank you sibonge kuyo. Ngisho nomzali kuhle xa kwenzela okuhle uthi siyabonga ba, siyabonga ba. Manje sobonga odale izulu nomhlaba, sobonga who sustains our lives. Amen. Umuntu osenza siphumelele, umuntu osenza izandla zethu zenze okuhle. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kuhle simbonga uNkulunkulu. Leli iBhayibheli uNkulunkulu kuhle simbonga kuswele ekseni ukuyoshe ebusuku. Amen. Hallelujah. Manje sobiza abantu abanofakazi nabanokubonga kuNkulunkulu ukuthi basho ukuthi uNkulunkulu ubenzeleni. Just 1 minute or 2 minutes each. Just 2 people. Ngegama lika Jesu. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Mbonge uJehova phefumulo wami. abafethu nosisi indawo yakithi osizweni egameni likaJesu sanibonani. Hayi ngizobonga nje bafethu uNkulunkulu ngibonile umntwana oyithandela ukuhlala enkonzweni isikhathi eside noma isikhathi esiningi. Ngizobonga nje uNkulunkulu angenzele kona. Angazi ngapha ngemuva uba futhi mangizobonga angangincedisa yini lapha kancane nje noma iminithinyane elilodwa nje mntaka baba. Ngithi akudingwa nasibani uJesu lelanga. Ngibonge uNkulunkulu bantakwethu, siyambonga uNkulunkulu. Oh,
kuyakhanya. Kodwa ngimbonile-ke mina base ngihlale kakhulu bantakwethu. Ngifuna ukwenza i-testimony nje abantu abangeke baze bayibhilive namanje. Ngihlale kakhulu mntakababa. Etorongweni. Kodwa ngoNkulunkulu ngabusa 3.5 years ngihleli indaba yasefemelini. Kodwa ake ngisachaza ukuthi ubaba isikhathi sesipheli, kodwa nje ngizothi ngiqedile uNkulunkulu ungiphumelelisile indlela yami. Nabakade bekubona ukuthi bengahambi kahle, kodwa nje uNkulunkulu wakwenza ngoba yini akudingwa nasibani obuJesu ulila. uJesu lilanga. Hallelujah. Makabonga uJesu ophezu konke. Igama lami ngumuthubelihle ngokwakagwamanda isibongo eMlazi. Ngumntwana kaNkulunkulu ngiyakholwa ngisindisiwe. Ngimi nje njengoba kubiziwe abazofakaza ngathi angithathe leli thuba leli. Njengoba uNkulunkulu engenzelile umusa namhlanje nami kuba ngavuka ngiphinde ngiphefumulo futhi bebaningi abantu mhlawumbe abangakwazanga ukuvuka namhlanje. Omunye ulale nethemba lokuthi uzovuka, kwasho ukuthi isikhathi sakhe simfikele salele ebusuku, umphefumulo wakhe wasuyaphuma emzimbeni wakhe. Ngizobonga uNkulunkulu-ke nami ngeyami impilo egameni likaJesu. uNkulunkulu engenzela umusa. Ngiwumfana nje, ngiyumfana ngimdala, ngiyumfana nje omncane. uNkulunkulu kwakwazi ukuthi afinyelele empilweni yami ngisenjulweni yokonakala nokubi, ngijulile ngisemgodini omangalisayo. Ngangumuntu ohelpless, ngangumuntu ongenasizo ngokwami, ngangahluleka, kodwa uNkulunkulu wayibonakalisa empilweni yami. Ngizofakaza nje ngeyami impilo uJesu engitakulula obishini. Ngizothi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi amkhulule umuntu ezonweni, uyakwazi uNkulunkulu ukuthi amuphe umuntu omusha amandla ukuthi anqobe ububi. Angihlukile nabanye abantu abasha mhlawumbe abakhona. Izinto nje ebabambile abantu abasha kulesikhathi esiphila kuso, ngawuphuzo namandla, ngamantombazane nje. Iyona lento yayingibambile nami ngangiyithanda. Inhliziyo yami yayigcilile kakhulu kuzo, kuyizinto nami engiphila ngazo. Mangenza lezo zinto ngangizazi ukuthi cha, ngiyinsizwa. Ngomuntu nami ngenza lezi zinto lezi ngiphila ngazo. Oh hallelujah. Kwasho ukuthi kwafika uJesu-ke elithizwe kaNkulunkulu yena ngokukhanya. Wafika emhlabeni nje ngokukhanya, lokukhanya kwangokukuphilo kwabantu. Wangikhanyisela-ke nami mhlambe uma la
mangachaze ngangikhona ngangisekumnyameni ngingayiboni ukuthi lento engiyenzayo ngimi, kodwa kwathi kufika uJesu ufakazwa ngaye, khululwa ngaye, wakhanyiswa. Nangingakhanyiseleka ngase ngiyabona ukuthi lento empilo engiyiphilayo akusiyona impilo ehambisana noNkulunkulu wasidalayo. Ngiyathanda namhlanje ngoba i-Heritage Day, okusho ukuthi usuku lokukhumbula amasiko singabantu baseNingizimu Afrika. Jesus. So yisuku nje lapho umuntu ezokhumbula kahle kahle ukuthi indalo yakhe noma imvelo yakhe ivela. UMzulu akhumbule kwaKwaZulu, amaSwati akhumbule kwaSwati ukuthi indabuko yabo ikuphi, yabo. Namhlanje-ke kube usuku oluhle kakhulu kuba singama kule ndawo, nathi sizokhumbula i-heritage yabantu bonke abaphila emhlabeni, nakuba umSwati, nakuba umVenda, nakuba umZulu, nakuba umlungu, nakuba iChina. Imvelo yakho ivela kumuntu munye. Ngiyambonga-ke nami uNkulunkulu wangikhumbuze yami imvelo. Khona izinto engasengikhuliswe ngazo, khona izinto engangizazi nami ngokwabangani bami nabantu engakhula nabo, kodwa ngathi mase ngifika uNkulunkulu ngathola ukuthi akuhambisani nemvelo uNkulunkulu langidala ngayo. So ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi hey, kuzo zonke izinto engakhupha umkhosi wazo ngiyibonga ukuthi mina ngivela la ngiphuma la ngikwazile ukuthi ngihlangane noNkulunkulu owangidalayo. Jesus. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane egameni likaJesu. Ukhululile nje kulolonke uhloko lokonakala nokucola. Angayibona ukuthi ngipholile ngangimubi, kodwa uNkulunkulu ngiyambonga ukuthi vela akazelanga laba abahlanzekile, akabazelanga laba aba-right, uzele bona laba abagulayo. Wayibonakalisa uNkulunkulu phezu kweyami impilo, wangidakula unomishini nje manje kumile ngiyaphila saka. Ngikhululiwe ezonweni, ngikhululiwe ebumnyameni. Hallelujah. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane egameni likaJesu, ngiyamuphakamisa kule ndawo. Akadeli nokukhonza nomhlaba. It doesn't matter ukuthi umncane omdala, kodwa oza kuye uyasizakala. Haleluya. Noma ungamncinane ube na 5 years, noma ungana 50 years, kodwa kuNkulunkulu unagazi linye, unazwi linye, unamthetho omnye, unamoya omnye akhula ngaye abantwana babantu. Haleluya. Siyosho lokho ukuthi odala izulu nomhlaba akadeli ngokwe-age, akadeli ngokwe-social status, akadeli nokuthi ongumphakathi nongikhansela, kodwa uNkulunkulu usindisa wonke umuntu okholwa egameni likaJesu. Haleluya. Jesus. Manje siyezwini likaNkulunkulu lithi izwi lenkosi, umhlaba umile nje umi ngezwi, umhlaba umile nje wadala ngezwi. Ubungayishintshe na impilo yakho izwi. Haleluya. Ngicela usisi asihlabelelele kuze socela umuntu ozosithandazela, umuntu ozoshumayela ngegama lenkosi uJesu. Amen. Oh, hallelujah, bazalwane. Hallelujah. Jesus. Thank you, Jesus. Ake sidumiseni kafushane bazalwane
Before siyeva inankulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 My God. Oh, Jesus. Oh, pio mhlobo. Oh, Jesu. Jesu.
Haleluya. Egameni lika Jesu. Siyabingelela kafushane nje emini yasekuseni endaweni yasosizweni. Egameni lika Jesu Kristu, xolisa moya mazibuko. Ngiyakholwa nje ngisindisiwe kafushane ebantwana basekhaya. Egameni lika Jesu ngizokwethula nje umntwana kaNkulunkulu uzosipha izwi likaNkulunkulu namhlanje emini yasekuseni. Egameni lika Jesu, na uhlezi la ukhona mntaka baba, na uhlezi la ukhona dadewethu, nawe mntaka baba, nawe mfowethu, nawe baba wami, nawe mama wami, ungasizweli ukuthi uNkulunkulu uthini namhlanje. Mfowethu, dadewethu, kuningi okuzwile kuphikile kukusile nje. Miningi imiyalezo ethe yafika emahlebeni akho. Kwabanye kufika imiyalezo eqeda ithemba, kwabanye kufika imiyalezo ebakhumbuzelayo. Kodwa mntaka baba, ngifuna ukuthi namhlanje usondele uzolalela ukuthi uNkulunkulu uthini. Kafushane nje egameni lika Jesu, sondela mntakwethu, uzolalela izwi likaNkulunkulu. Sondela uzolalela ukuthi uJehova uthini. Sondela sesizomamukela umntwana kaNkulunkulu ozosipha izwi namhlanje egameni lika Jesu. Oh, hallelujah. Mntwana kaNkulunkulu, gama lakhe untuthuzwa kakunene egameni lika Jesu. Beka uNkulunkulu embathile ngokuthobeka egameni lika Jesu. Izwi likaNkulunkulu ngelinye ilanga kwaqhamuka enye indoda ogama layo kwakuJohane uMbhaphatisi. Lithi iBhayibheli yayimemezela ukuthi abantu abalungise indlela yabo ngokuba wayekhona sayo. Indoda kaNkulunkulu ethi ayifane nalayo imemezela ukuthi abantu babalungise indlela yabo, imemezela ukuthi abantu babalungise imikhondo ngokukhona sayo. Somebody tell uNkulunkulu egameni lika Jesu ngezandla enkulu in Jesus mighty name, amen. Jesus. Ungadalwa lutho emhlabeni ngase ngikhona ngibuye Thixo yayise ikhulunyiwe yonke indaba yami seyibekiwe yonke indlela yami akekho umuntu ongakhumbula okwaprofetwayo. Baba wethu ongcwele, emini size kuwe osengcwele, osefanele ubukhosi kubo bonke oThixo emhlabeni ezulwini phansi kwamanzi. uNkulunkulu wethu ongcwele emkhathini, ngekho uNkulunkulu onjengawe. uNkulunkulu wethu ongcwele, uNkulunkulu onikeziwe igunya, uNkulunkulu wethu onamandla onke. Ungowakho umhlaba, bangabakho abantu abakhona. Egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, simi kule ndawo uNkulunkulu wethu ongcwele, siyiselelo zezandla zakho, sumsebenzi wezandla zakho. Sihlangana kule ndawo, siyahamba, siyaphila, siyezwa, siyakhuluma kungenxa yemisebenzi yakho. uNkulunkulu wethu ongcwele, umhlaba umile, Baba wethu ongcwele, usekele izwi lakho. Ulwandle lunomkhawulo ngenxa yezwi lakho. uNkulunkulu wethu ongcwele, namhlanje ilanga limile kanjena kungenxa yomsebenzi wezwi lakho. Siyathandaza-ke uNkulunkulu wethu ongcwele, wena uNkulunkulu ofanele ukukhonzwa, wena uNkulunkulu ofanele ukukhothanyelwa egameni lika Jesu Kristu. Namhlanje sikule ndawo sizozwa izwi lakho, sizozwa ukukhuluma kwakho, ukukhuluma okungafani nokwabantu. uNkulunkulu wethu ongcwele, sike sezwa ukukhulunywa Baba wethu ongcwele, neindaba siyazifunda Baba wethu ongcwele, nama-motivational speaker sinawo emhlabeni, kodwa akekho umuntu okwazi ukukhuluma njengawe uNkulunkulu wethu ongcwele egameni lika Jesu Kristu. Nakule ndawo Baba wethu ongcwele, sinyusela amaphimbo ethu, siwanyusela kuwe uqobo wena osenzileyo egameni lika Jesu Kristu.
Siyambela ukuzwa ukukhuluma kwakho. Sikunikeza udumo lokufanele egameni lika Jesu Kristu Inkosi. Amen. Jesus. Amen. Ngiyabikelela ngokukhulu ukuyithoba egameni lika Jesu. Sibingelela yonke indlebe ezwayo. Sibingelela ogogo, sibingelela omkhulu. Sibingelela omama, obaba, insizwa, intombi, abantwana abancane. Sibingelele iziphathimandla zonke ikhona egameni lika Jesu. La khona nje le mic efinyelela khona, sibingelela amakhansela endawo egameni lika Jesu Kristu. Sibingelela bonke abaphathi bendawo egameni lika Jesu Kristu. Asizileke ngobubi, kodwa silethe uNkulunkulu okuyena osenzileyo. Kuyiqiniso bafowethu bodadewethu egameni lika Jesu Kristu ukuthi umuntu akavelanga nje wavela. Ukudalwa komuntu nalamhlanje kuseyimfihlo engaqondakali. Ama-scientists adumileyo nanobuchopho obunzima nakwazi ukuresearcha izinto ezijulile. Awakaqonda ukudalwa komuntu. Hallelujah. Namhlanje kunabantu sikule ndawo nje sisebenzisa le mic sidlala lo msindo esiwudlalayo. Kunabantu abafika nobuhlakani bokukhanda ugesi. Abanye bafika nobuhlakani bokukhanda imoto kwaba khona inyawo ezilula. Kodwa akho ongasilandisa kahle imvelaphi yomuntu nokudalwa komuntu. Ukuthi kahle kahle lento yomuntu nokujula kwakhe ingakanani. Hallelujah. Yingakho umuntu exakekile esikhathini samanje uyazama indlela zokuthi ayothola usizo. Ufika la khona umethola usizo, ufika la khona usizo angasakwazi ukulithola ngenxa ukuthi nalabo bantu abamnikeza usizo bazi kahle ukuthi kahle kahle umuntu uyini. Hallelujah. Namhlanje izibhedlela zigcwele abantu bayagula. Kunezifo okuthiwa abazi ukuthi zilapheka kanjani. Nokuthi ukudaleka kwazo zidaleka kanjani emntwini. Uma kukhona into efile kule sound esiphethe, umuntu owayikhandayo uyakwazi ukuthola ukuthi yini eyenza ikhale kabi kanje. Kodwa emhlabeni uma umuntu esabhekane neyinkinga kahle ethi uyazama ukuyothola usizo, kufinyelela la khona nabantu abahambayo bengazi ukuthi kwenzakalani. Hallelujah. Emndenini engisuka kuwo kuba kwafika isikhathi la khona kunenhlupheko engaziwa ukuthi ivelaphi. Bahamba inyanga baze bakhathala ngenxa yokuthi umuntu umedaliwe emhlabeni, abantu abakhona nababazi ukuthi usizo lakhe luqhamukaphi noma engasizakala kanjani uma sefika la khona senkingeni. Yingakho uDavide ngelinye ilanga uhubihubo uthi ngiphakamisela amehlami ezintabeni, sizo lami luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Ngamanye amazwi uthi uDavide ephila emhlabeni wanokuqonda ukuthi yazi kunomuntu onosizo lungcono ongangisiza mina. Hallelujah. Siyafunda emabhayibhelini ethu incwadi kaJeremiya chapter 1 verse number 5. Davide uthi ngiphakamisela amehlami ezintabeni, sizo lami luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba.
ave kubuhlungu ezulwini ukubona abantu bexakekile behambe beyofuna usizo ey'ndaweni ey'wrong. Mabefika khona befike belinyazwe kakhulu. Amen. Kunesikhathi la khona uxakekile uthi ufuna usizo, uthi uyobona abantu abathi banosizo bekutshela ukuthi hlanganisa u-5,000 uzosizakala. Ufike la uyibuza khona ukuthi njengoba nje ngifike lana ngizofuna usizo nemali yokugibela bengingenayo ngizowuthathaphi u-5,000? Hey Nkosi yami. Funda ncika. Sizofunda emabhayibhelini ethu. Incwadi kaJeremiah chapter 1 nje. Sifunda verse number 5 wakhona. Hallelujah. Kunesihlokwana nje esifundeka ngalendlela. Ukubizwa kukaJeremiah verse number 5. Ngingaka kubumbe siswini ngakwazi. Baba wethu ongcwele izwi lakho. Lona lodwa liphilile, lona lodwa linamandla. Lona lodwa liyadala okusha, lona lodwa liyenza imisebenzi encomekayo, lona lodwa liyikhuphula inhliziyo, lona lodwa liyamzala umuntu kabusha. Baba wethu ongcwele limphewe evela kuwe liwuphila kithi. Egameni likaJesu busisa ukufunda kwezwi lakho ngoJesu Kristu Nkosi. Amen. Isihloko sakhona sifundeka ngalendlela. Ukubizwa kukaJeremiah verse number 5. Ngingaka kubumbe siswini ngakwazi. Yes. Ungakaphumi esizalweni ngakungcwelisa. Ngakubeka umprofeti ezizweni. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu lona amazwi awakhuluma kuJeremiah. Jeremiah isidalwa sikaNkulunkulu number 1. Yes. Ngizokhuluma nje ngaleli verse sifunda ichapter yokugcina bese siyathandaza. Isidalwa lesi sikaNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu mesidala usidala unemicabango anayo ngaso. Yes. Noma une-purpose umesidala. Uthi Jeremiah njengoba usukhona emhlabeni udaliwe. Umthetho wakhona angikwazanga ngoba usuvele wavela emhlabeni waphefumula noma waphuma esiswini sikamama wakho. Yeah. Kodwa before ngudale bese ngikwazi. Uma umuntu ezodala imoto uqala idwebe phansi. Noma uma umuntu ezokhanda indlu uqala dwebe phansi kube khona into ekuthiwa iplan. Namhlanje izindlu ezakhiwe emhlabeni ezinhle zinamaplan abhalwe phansi. Ngabanye amazwi wonke umuntu owayeyikhanda noma wayeyikhanda kunento ebhaliwe ukuthi lendlu ngifuna ukuthi ikamera lakhona libe kanje libe usize ongaka. Ikhishi lakhona libheke le noma libheke le. Yes. Nalana uNkulunkulu sifundisa ukudalwa komuntu. Hey Nkosi yami. Ukuthi yazi umuntu njengoba esemhlabeni. Yeah. Udalwa yimina kahle kahle. Yeah. Njengoba Jeremiah usuphila emhlabeni mina okwenzile. Hey Nkosi yami. Ngithemba ngikwenza. Ngoba ngakenza umprofeti. Yes. Ngamanye amazwi ngaba neplan, ngaba nepurpose ngempilo yakho. Hallelujah. Ngamanye amazwi Jeremiah emhlabeni uhamba nje unecebo likaNkulunkulu noma uneplan yempilo yakho evela kuloyo okudalile. Hallelujah. Hey Nkosi yami kunjalo. Incwadi yezenzo chapter 17. Yes.
bengifisa siqale la ukuthi wonke umuntu ophila emhlabeni udalwe uNkulunkulu futhi wamdala waneplan ngaye. Yes. Yingakho kuyingozi ukuphila emhlabeni uhambe urejecte umuntu oneplan ngempilo yakho. Hallelujah. Kuya lencwadi uNkulunkulu maqhubeka uthi nikwenza uprofeti ezizweni. Yes. Okunye nginemcabango futhi emihle ngawe. Hallelujah. Ngamanye amazwi ukudalwa komuntu kuNkulunkulu bekuyimicabango emihle kuNkulunkulu ukuthi adale umuntu. Yes. Nkosi yami. Ngakho akekho umuntu emhlabeni odaliwe nje odalwe by mistake. Oh yes, hallelujah. Yingakho kubuhlungu kuNkulunkulu ukubona abantu amantombazana aphila kulesi sikhathi ehushula izisu ngenxa yokuthi lezi zisu ezihushulayo ziyicebo likaNkulunkulu. Nkosi yami, ziyicebo. Ayikho into ekhathaza uNkulunkulu njengokuthi ezinye zey'ngane zalahle emgwaqeni. Oh yes, Jesus. Ayikho into ekhathaza uNkulunkulu njengokuthi abantu besilisa abaphila kulesi sikhathi bashiya ingane bengazondli beyishiye nabazali zingazi ukuthi zizokhula kanjani. Oh Nkosi yami, Jesus. Ngenxa yokuthi wonke umuntu odalwe uNkulunkulu udalwe uNkulunkulu anemicabango emihle ngayo. Yes, thank you Jesus. Kulo baba namhlanje abaphila endaweni yasosizweni babaleka kwenye indawo bekhulelisiwe. Izingane zabo namhlanje ziyafunda abazi nokuthi igqokani. Abazi nokuthi idlani. Jesus. Kodwa ezulwini kunokudabuka uma kubonakala into enjengaleyo ngenxa yokuthi wonke umphefumulo odaliwe uNkulunkulu unemicabango emihle ngawe. Yes. Nkosi yami. Ezulwini uma bebuka umuntu ephila endaweni yasosizweni. Yeah. Ephila impilo yokuvuka ekseni uma bevuka abantu bemfice la akadelele khona izolo engazazi nokuthi uba. Ayikho into ebuhlungu ezulwini njengokubona abantu behambe italadini bangazazi ukuthi uNkulunkulu unemicabango emihle ngabo. Hallelujah. Abanye sikhuluma nje baze bayibulala ngoba impilo abayiphilayo isibahlulile. Bengazi ukuthi uNkulunkulu unemicabango emihle ngabo. Uthi-ke uNkulunkulu Jeremiah ngesikhathi ngudala benginento ngawe. Benginecebo. Namhlanje osizweni kuyiqiniso ukuthi njengoba siphila nabazali bethu uma sikhule benento abayifisayo. Yeah. Sikhule abanye bethi lona bengifisa abe ummeli, lona bengifisa abe udokotela. Nkosi yami. Kubuhlungu kumzali ukubona umuntu ephila emhlabeni ekhula engawafeza amaphupho. Abanye abazali namhlanje baba seyinkingeni baze bazali izingane bayigamba ngamagama ukuthi lana njengoba ngimkhulisa uyoba isibusiso kimina. Kwathiwa osibusiso. Namhlanje bayakhala izingane zabo zigcwele emathaveni. Nkosi yami. NakuNkulunkulu kunjalo. Uma ebheka emhlabeni ebuka abantu bengayazi imicabango emihle anayo ngabo. Funda ncwadi yezenzo. Verse 23. Kunokudabuka ezulwini. uNkulunkulu buka abantu
baphila bakhohliwe imicabango nabo anayo ngabo. Kunokudabuka ezulwini abanye baphila nje uNkulunkulu bayamethuka. Kodwa unemicabango emihle ngabo. Hey Nkosi yami. Sikhuluma nje emhlabeni esiphila kuwo kuthiwa lo uNkulunkulu esizombembezela wafika nabelungu. Kubhlungu ezulwini ukubona abantu bephila emhlabeni bephila uNkulunkulu bengamfuni. Nkosi yami. Angazi bakhona yini abazali kule ndawo abaphikwa izingane zabo. Ukuthi leyo pain noNkulunkulu uyayazi ebuka abantu emhlabeni bephila bengamfuni. Hey Nkosi yami. Jesus. Verse 23. Verse number 23. Ufundeka kanje. Ngokuba kwathi ngihamba ngibuka izinto enizikhonzayo. Ngafumana ne-altar okulotshwe kulo ukuthi elikaNkulunkulu ongaziwayo. Umpostoli Pauli uyahamba. Yes. Ukuhamba kwakhe uthunywa uNkulunkulu uhamba uyabuka. Ubuka ezitaladini ezikhona ufika endaweni yase-Athens. Hey. Ufika utholani inceke endaweni yase-Athens. Ngokuba kwathi ngihamba ngibuka izinto enizikhonzayo ngafumana ne-altar. Ufika kule ndawo kuyakhonzwa. Hallelujah. Njengoba siphila emhlabeni kuyiqiniso njengoba sibikule ndawo ukuthi njengoba sibeka inkonzo omunye uyasho ukuthi hayi abasiyeke laba. Into yabelungu lena thina sinabo abantu esibakhonzayo. Kune-altar. Apostle Paul uhamba ufika endaweni ufika kuyakhonzwa qhubeka nceko. Ngafumana ne-altar okulotshwe kulo ukuthi elikaNkulunkulu ongaziwayo. Umefika ufika kule altari elibekiwe. Leli altari li-acknowledgewe lizele thiwa igama kwathiwa uNkulunkulu esingamazi. Nkosi. Qhubeka ncane. Lokhu-ke enikukhonza ningakwazi yikho engikumemezela kini. Verse number 24. uNkulunkulu owenza umhlaba nakho konke okukuwo, yena uyinkosi yezulu nomhlaba, akahlala emathempelini enziwe ngezandla futhi akakhonzwa ngezandla zabantu. Ngokungathi udinga utho yena yena obapha bonke ukuphila nokuphefumula nakho konke. Wazenza izizwe zonke ngagazi linye ukuba zakhe ebusweni bonke bomhlaba. Wamisa izikhathi ezinqunyiweyo nemkhawulo yokuhlala kwazo ukuze zifune uNkulunkulu, ingabe zingamuzi simfumane, ingani kakude kulowo nalowo kithi. Ngokuba siphila sihamba sikhona kuye. Ngokuba siphila sihamba sikhona kuye. Amen. Sengiyagoqa inkulumo yami namhlanje sesizothandaza. Apostle Paul uhamba nje ihlo alinikeziwe ihlo lasezulwini. Ezulwini uNkulunkulu yabuka, ubuka abantwana babantu. Lize lithi iBhayibheli uNkulunkulu uyabuka esezulwini, ubuka kubantwana babantu ukuthi ukhona yini oqondayo ofuna uNkulunkulu. Apostle Paul ufika kwindawo la khona abantu benosiko mpilo abaliphilayo. Yes. Abantu benezinto abayikhonzayo. Ufika urejectwe ialtari noma kune altari
abantu abangalazi kodwa linemicabango emihle ngabo. Nkosi yami linemicabango emihle ngabo. Endaweni yasesizweni sesithandaza egameni likaJesu. Haleluya. Kubuhlungu ezulwini ukubona abantu bephila berejecte uNkulunkulu. Oh, benqaba uNkulunkulu. To Pastor Paul ngiyavuma ngiyakhonza. Kodwa kunalo uNkulunkulu elingabazi ukuthi samba nje siphila sikuye. Oh, haleluya. Ngamanye amazwi lo uNkulunkulu enimrejectile uyena uNkulunkulu osenzileyo. Oh, yena esiphila sihamba kuye. Namhlanje osizweni sesithandaza egameni likaJesu kunoNkulunkulu emhlabeni wonke orejectiwe. Nkosi yami. uNkulunkulu wenzile izulu nomhlaba. Oh. Abantu babexakekile bagijima baya kwabanye uNkulunkulu. Oh. Barejecta uNkulunkulu onemicabango emihle ngabo. Barejecta uNkulunkulu obenzileyo. Namhlanje kulolu suku ngizothi ake sibuyele kuNkulunkulu owasenzayo, ake sibuyele kuNkulunkulu owasidalayo. Haleluya. Ezinye zeyinkinga abantu umhlaba obhekene nazo angeke zaxazululwa ukuthi sihlakaniphe kangakanani. Kodwa zoxazululwa ukukhumbula lo uNkulunkulu ongaziwa. Elithi iBhayibheli uyena owenzile izulu nomhlaba. Siphila nje sihamba sikuye. Ezinye izinto umhlaba baxakeke ngazo usizo lwazo likuNkulunkulu ongaziwa. Haleluya. Namhlanje abantu uma baxakeke ngezifo bagijima kwama-televishini bafuna abaprofethi begijime bendaweni la khona okukhonzwa khona abantu beyofuna usizo. Nkosi yami. Jesus. Kodwa kunoNkulunkulu esizommemezela. iBhayibheli abafundi ngelinye ilanga uma behlangana nesivunguvungu besemkhunjini. Lithi iBhayibheli bakhumbula ukuthi kulomkhumbi esiphila kuwona, ngamanye amazwi kulomhlaba esiphila kuwo kunendoda ewuyona i-owner. Kunomphathi, kunomdala. iBhayibheli kwavuka isivunguvungu besemkhunjini bakhumbula ukuthi kunoJesu kulomkhumbi. Oh, olalelwa yonke into. Basingaka yini endaweni yasosizweni sikhumbula ukuthi kunoNkulunkulu osenzileyo. Haleluya. Kunabantu namhlanje ababanjwe izidakamizwa bazi bazophuma kanjani. Oh, Jesus. Bazamile ngendlela yasemhlabeni bawahamba ama-rehab kodwa bakaze basizakala. Kuney'nsizwa kule ndawo esithe uma iphuma amajele kade iboshiwe sithi zizoqala kahle impilo. Nathi siwumphakathi sathemba ukuthi ngathi zizoqala kahle. Kodwa kwangenzeka. Ngenxa yokuthi zihambe emhlabeni zakhohlwa ukuthi kunoNkulunkulu osenzileyo, sihamba siphila sikuye. Haleluya. Namhlanje usizweni basizolikhumbuza. iBhayibheli liyini ithemba lomuntu ongenaNkulunkulu. Emhlabeni kuyize ukuphila impilo ukhohlwe ilona onemicabango emihle ngawe. Haleluya. Kunamaphupho abantu uNkulunkulu akadenawo ngabo. Nkosi yami. Namhlanje ashabalele. Ngenxa yokuthi bakhohlwe ilo uNkulunkulu, uPastor Paul azommemezela endaweni yase-Athens. Nathi sizommemezela kule ndawo. Endaweni yasosizweni. Awuliphinde sithandaze egameni likaJesu. Haleluya. Ngokuba kwathi ngihamba ngibuka izinto enizikhonzayo ngafumana ne-altare okulotshwe kulo ukuthi elikaNkulunkulu ongaziwayo
wayo. Lokho-ke nikukhonza ningakwazi, yikho engikumemezela kini. Sizomemezela lo uNkulunkulu endaweni yasosizweni ukuthi isikhathi esiphila kuso sifuna abantu abaqondayo. Yes. Abazokwazi ukuthi imvelaphi yomuntu noma usiko olukhulu lomuntu uNkulunkulu. Namhlanje kunamasiko esiwacelebrateayo noma kuneyinkoleloze esiyikhonzayo sa rejecta inkolo kaNkulunkulu owasidalayo. Namhlanje kunamaplan empilo esiwaphilayo. Hallelujah. Sa rejecta iplan kaNkulunkulu. Bantu abaphila kule ndawo noma kulesi sikhathi esiphila kuso baphila ba reject uNkulunkulu. Abenamaplan amahle ngabo. Beke ngicabanga mina. uNkulunkulu bayikhuluma noJeremiya noma noIsrayeli isizwe sakhe. Uthi abantu bami bangishiyile. Basigubhela imithombo yabo. Bangishiya mina uNkulunkulu umthombo wamanzi aphilayo. Yes. Namhlanje iSouth Africa noma umhlaba yonke abantu bashiya umthombo wamanzi aphilayo. Hallelujah. Bagijimela kwimithombo engasiziyo. Ephela. Sithandaze egameni likaJesu besizomkhumbuza kunoNkulunkulu owasidalayo. kunoNkulunkulu onemicabango emihle ngathi. kunoNkulunkulu owasenzayo noma sesihamba emhlabeni isifiso sakhe bekuwukuthi sibuyele kuyena. Ngokwecebo likaNkulunkulu ukuthi umuntu incwadi kaRevelation yasifundisa ukuthi uNkulunkulu befisa ukuhlala nomuntu abe uNkulunkulu kuyena. Kodwa namhlanje siphila esikhathini la khona okuthi umuntu bayidlula emhlabeni uyagijima uyakwaba kubo. Abalekela uNkulunkulu omdalayo. Sesiyathandaza egameni likaJesu Kristu Nkosi. Leyo nto sizoyimemezela. Njengale ndoda eyimemezela le ndaba. Ethi noNkulunkulu engamaziyo. Uyena lo sizomemezela. Sithi uyena odalile izulu nomhlaba uyena. Uyena lo sizomkhumbuza ngaye. Yasisa sithandaza njengafushane. Nayindaba yokuthi mntababa awudalwanga ushembe. Awudalwanga ushaka. Yingakho masichaza wena siphelele ekuthenini wena umthulu. Ngesikwazi ukugcina lapho ngoba ushaka kakudalanga. Sizomemezela ukuthi kunoNkulunkulu odala ushaka. Sizomemezela ukuthi bonke abaZulu bayaniselwa nabo ukuthi bahlangane nalowo Nkulunkulu. Ukuthi insizwa umZulu ibe insizwa umZulu esindisiwe ehlangane noNkulunkulu wayo. Intombi umZulu ibe intombi umZulu ehlangane noNkulunkulu wayo. kunoNkulunkulu odalileyo abantu bonke namhlanje endaweni yasosizweni. Abantu bakhonza abanye abantu, abantu badumisa abanye abantu. Abantu nabakuthi sizonikhumbuza ukuthi akekho umuntu odala omunye umuntu. Kodwa kunoNkulunkulu okukuye yonke impendulo yomuntu kuyena. kunoNkulunkulu okukuye yonke into yomuntu ihlala kuyena.
ngoba singaphika ukuthi kuney'mpendulo ey'tholayo kwezinye iy'ndawo ezithi ayisheshe. Le nto yafaniswa nefoni ukuthi ifoni uyithenga kaSamsung wayithenga khona, kodwa kwesinye isikhathi kithi uma ifile ungabe usayisa khona uyise kwenye indawo, mhlawumbe uyise nje mfowethu noma la esitoro ukuze uyokhangiswa khona. Qinisa lethi mntaka baba, indlela abazoyikhanda ngayo ingefane nendlela abazoyikhanda ngayo kaSamsung la yenziwe khona. Ikikhandwe konteneni isebenze isikhashana iphinde ife futhi, ngoba inkinga ikhandwe la engakhandwe, ikhandwe noma ilungiswe la engenziwanga khona. Awubona bengakutshela mfowethu ukuthi ubuye enyangeni ila uzothola khona usizo luphelayo. Bengamemezela yini ukuthi usizo luphelayo yaluthola kodokotela nasey'nyangeni nasey'ndaweni zonke, kodwa sizomemezela ukuthi kunempendulo, kunosizo laphakade olutholakala kuNkulunkulu. Namhlanje abanye bathwele ngenyoka, namhlanje abanye bathwele ngemithi. Lalela mntaka baba, kuzophela ngoba lokho kuwusizo lwesikhashana. Lalela mntaka baba, kuzophela ngoba lokho kuwusizo lukaveli kuNkulunkulu okwenzileyo. Sizokhumbuza abantu bakithi, ekesikhumbusaneni bafowethu bantwana bakaZulu, ekesikhumbusaneni ukuthi hayi bo kunoNkulunkulu osenzileyo. KunoNkulunkulu osenzileyo, kunoNkulunkulu onamacebo amahle ngawe mfowethu, kunoNkulunkulu onamacebo amahle ngawe. Sekufuna ukuthandaza kodwa kubuka lento yokuthi nami uNkulunkulu afuna ukwazana nawe. Sungathitheki lungo lwesikhashana, sungathitheki wensizwa yakithi lungo lwesikhashana. Lelo sizo uyifoni wena esazofa, lalela umshini osazofa ngoba ukhandwe endaweni erongi. Lalela uyi-laptop ngokuthi uyi-laptop esazofa, ngoba indawo olungiswa kuyona akukona la ukhandwa khona. Sithandaze mina nathi Nkosi Jesu, nathi Nkulunkulu wami, impilo yami sengifuna ukuyinikeza kuwe, impilo yami sengifuna ukuyinikela kuwena. Sithandaze nalothi ngingayinikeza amanye ama-altare ephansi, kodwa hamba hluleka. Sengifuna ukuyibeka kwesikaNkulunkulu isandla. Thandazana labo egameni likaJesu, nawo khona egameni likaJesu. Othi namhlanje nakuba bumsuku kodwa ngiyakwazana noNkulunkulu omdalileyo. Namhlanje nakuba bumsuku kodwa ngiyakwazana naye lo unecebo elihle ngempilo yami. Ngifuna ukwazana naye, ngifuna ukwazana naye. Lalela, ipassword yempilo yakhe yaziwa uyena, ipassword yempilo yakho yaziwa uyena. Bonke abanye abantu bazokucofoza nje, bekubulala bengakusizi, bengakuvulela ikusasa, ngoba iminyango ney'khiye zivulwa uyena uNkulunkulu okudalileyo. Umnikazi weselifoni, umnikazi wempilo yakho uyena ophethe ipassword. My God, mntaka baba, uzoshayisa kuleyo mnyango, ushayise kuleyo mnyango, unqonqoze laphayana, unonke laphaya kungavuleki ngoba wahlangani nophethe ipassword. My God, Nkulunkulu lo simemezela kuwe. Sondela sithandaze, sondela sithandaze.
Sithandaza wena oshonjana egameni likaJesu siyakulinde wena Dala baba sami ngawe nami noNkulunkulu esimemezela ku-Heritage Day esimemezela kusuku lokukhumbula amasiko la isivela khona la siqhamuka khona awuNkosi yami besizomemezela ukuthi nama leli suku besikakhumbula ukuthi uNkulunkulu osidalileyo laba bathi ngithatha impilo yami ufuna ukuyinikeza esandleni sakhe manje. Oh, hallelujah. I surrender. Labo bathi nje ngifuna ukuyinikela namhlanje. Impilo yami ngifuna ukuyisusa ezandleni zabantu bonke. Ngifuna ukuyibeka kwesakhe isandla. Bathi nje mina ngisayibeka esandleni sabanye abantu ngeke ngayibeka impilo yami esandleni samadoda. Angishiya ngihlubukile kulimele ngeke ngayibeka esandleni sabafana. Angishiya ngihlubukile kulimele ngeke ngayibeka esandleni samantombazane. Angishiya nalutho angishiya I surrender all to Jesus. Kodwa mthemba nginikeza amadlozi ayifuna imali, amadlozi ayifuna imbuzi, amadlozi ayifuna izinto ezikhabonhlobo. Kodwa kunento engifuna ukuyenza namhlanje. Ningabasali bantwana bakwethu egameni likaJesu sondela webhuti wami sondela wemama wami sekubemawe egameni likaJesu. Jesus, blessed Savior. In the mighty name of the Lord Jesus, Baba, we're talking about those who surrender their life unto my hands. Lord Jesus, you change their life. And committing a church to seek your peace.
sesiyaphala abantwana bakwethu egameni likaJesu kanoma ungafisi besifisa ukuthi ungasali ngaphandle ngoba lento iBhayibheli ngelinye ilanga wakunendoda ayimpuputhe leya ndodana yayingamboni uJesu kodwa yezwa ukuthi kunoJesu ozodlula yayizwile My God. yayisimemeza kwezwe elikhulu yathi uma ngingasali nawe yathi indodana kaDavide ithi kuwe yayingamboni njengoba mntaka baba nawe noNkulunkulu esikhuluma ngaye umboni manje ubona thina nje kodwa ukuthi awumbona kusho ukuthi akekho esiyavala egameni likaJesu Kristu sivale namehlo sonke egameni likaJesu sibonge egameni likaJesu emsesazothatha egameni likaJesu baba wethu ongcwele siyathandaza egameni likaJesu uNkulunkulu wethu ongcwele nolungile siyakhuleka kuwe ufanele udumo nebonga bantwana bakho uNkulunkulu abayinikela kuwe ungabukeka ngathi ihlaya kodwa wena uNkulunkulu nenjongo wena uNkulunkulu necebo egameni likaJesu yebo baba wethu ongcwele naye sikhulekelayo ukuthi wena namandla onke icebo lakho linefisha egameni likaJesu Kristu siyathandaza in Jesus mighty name. Unto Jesus. Masibonge kakhulu ukuthi abantu basondele bezozwa izwi likaNkulunkulu njalo abantu uma bezwa izwi soze impilo yabo iphinde ifane siyabulela bonke abantu kule ndawo sibonga abahlali sibonge bonke abantu abakhulu ama-counselors everyone who is involved bonke abantu siyabulela kakhulu inkosi yomsa inibusise amen sicela usisi wethu asivalele ngomthandazo ngegama likaJesu amen. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga sithandwa somphefumulo wethu. Siyabonga wena othembekile kunabantu oNkulunkulu. Siyabonga wena ongaguquki, wena onganasi isithunzi, wena omilingi unaphakade naphakade. Siyabonga dwale saqheshulwa kulo. Ungcwele wena wadudumo lungolwakho namandla nenkazimulo nobukhosi kungokwakho. Kukufanele futhi wena wedwa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha hlala uNkulunkulu wethu ongcwele kule ndawo yengamele uNkulunkulu wethu namandla makubuse wena makwakhe wena umbuso wakho uNkulunkulu wethu ongcwele mawehlele kule ndawo uNkulunkulu wethu namandla sishiya wena njengenkosi nomsindisi wetimpilo lethu ngegama likaJesu Kristu Nkosi amen. Sikuzwile khala kwabo sibonile nokhandleka kwabo sithi hamba Moses wayekho eGibhithe bakhiphe Moses wayekho neKhenani sithi no asithi uthi ikuzwile